Posterizer. Sanibona igama lemovie yethu yango-2013 iCrush. La seyiqala khona ngey'ngane ey'mbili ezayihleli erufini. Umfana exoxa intombazane indlela ajabule ngayo ngoba uqabuze enye intombazane abafunda nayo esikoleni. Ingane yentombazane yacasuka ukuzwa lokho ngoba yayinomona ukuthi udala yamthanda lo mfana ohleli eduze kwayo engazi yena. Le ngane yavele yamphusha lo mfana ifuna ukumwisa. Lengane yathula yambuka lo mfana waze wakhathala izandla wawa. Imovie sisishiftela kumfundi wase-high school egama lakhe Scott Norris. Wayedumile ethandwa kakhulu esikoleni, aphinde futhi abe umdlali webhola ophuma phambili. Ingakho uScott wayeyimisele nokuthola i-scholarship sase-college. Ngalobo busuku kwaba negame yokuseshwa komfundi womdlali webhola onethalente owayezothola i-scholarship. NoScott wayedlala lapho ngesikhathi igame kuwu-0-0, kanti uScott uzothi egijimela kuyokora bamkheca bamuwisa. uScott wayelimele ezwe iy'nhlungu kodwa wayiphoqa ukuthi aqhubeke nokudlala phezu kwalezo y'nhlungu. Nokwathi umdlalo usuzophela ngo-0-0 uScott walikora igoli lokuwina. Ithimu kaScott yaselebrate ukuwina ngegoli likaScott, kungaziwa ukuthi kukhona omunye wesifazane owayehleli ebukana noScott sonke lesikhathi. Usuphelile umdlalo wahamba uScott waya la abafundi ababeselebrate khona iphathi. Wabuza kuKaren ukuthi akazambone noJules. uKaren nenye intombazane eyayinama-feelings kaScott kodwa uScott wayethanda uJules. uScott wamfica ngaphakathi uJules baphumela ngaphandle beyokhuluma. Nokwathi lapho besondelana beqabulana siyambona lo muntu wesifazane obebuka uScott usambuka namanje. Late uScott wacela uBrock abadlala naye ethimini ukuthi aba-challengeane ngokugijima. Bagijima uScott noBrock. uScott wayesalimele edolweni, wawa ngalelo dolo wathunikala kwanzima kakhulu. Kusukela lapho wagqoka i-special knee brace. uScott wavuka ekuseni waqhubeka nokugijima. Lo muntu wesifazane wayesambuka embuka ngewindi esecabanga okuningi ngoScott. Uhlezi edlula la egijima njalo ekuseni. Kusukela lapho wapracticela ukuqabula uScott. Acabanga azadle ngisho iy'nwele, wayengakaze abe ne-boyfriend before. uScott wayengazinakwazi ukuthi kunomuntu ohlalela ukugadana naye. uScott ekhaya wayeyihlalela yedwa nobaba wakhe ekuthiwa uMike. Ubaba kaScott uMike wayedivosile noma kaScott. Esikoleni eklasini loScott siyambona uthisha enika abafundi ama-result test. Kanti nale ntombazane ehlezi igadane noScott ifunda naye eklasini. Igama lalo mfundi wentombazane kwakuBess, owayeyithulela futhi engenamngane engahambi namuntu. uScott siyathola ukuthi wayeyiphase kahle i-test. uScott wayenganakile nento eyayifundwa ngoba wayeyidwebela eklasini. Waqeda lapho walahla leyo drawing emgqomeni. Esehambile uScott, uBess wafuna ukuyobona ukuthi yini lento ekade idwetshwa uScott. Ngokuba obsessed kaBess walithatha lelo phepha walibamba elibeke esifubeni sakhe. uScott wathi uvule elokheni yakhe wafica incwadi yothando okukhomba ukuthi yayibhalwe uBess. uScott wayengazi nokuthi ithunyelwe ubani ngoba engabhaliwe. Wavela wabona ukuthi kungcono ayiziba. Sekuphuma isikole naye uBess kwakunomfana owayebhizi ebuka uBess egama lakhe uJeffrey, naye wayenama-feelings ngoBess. Ngakusasa uScott esathi uyapractice ukugijima washayisana nomunye wesifazane egama lakhe u-Andy. Sorry, are you alright? Yeah, my fault. Sorry. u-Andy wayesebenza esitolo sama-CD yomculo la uBess ayibuye abambe khona itoho uma engekho esikoleni. Kunomunye futhi wesilisa ekuthiwa uDavid wayesebenza khona ngoba u-Andy ubekhuluma noScott ngaphandle beshayisene. uBess uzizwe evuka umona. Ngalobo busuku uBess wadownload i-app yokutracker ngesikhathi efake i-username kaScott eyamenza wakwazi ukubona i-location la ikhona khona uScott. Wahamba uBess waya lapho for ukuyobuka uScott wayepractice yedwa egrawundini ebusuku. noScott wayeyithesta isimo sedolo lakhe elilimele. Wathi sebuyele ekhaya uScott ubaba wakhe engakabuye emsebenzini wafica intombi yakhe uJules emlindile. Nokwathi lapho bebonana babambana babekana embhedeni. Kodwa leso simo saphazamiseka ngokufika kababa kaScott. uJules waphoqeleka ukuthi ahambe kodwa uScott watshela uJules ukuthi ngeke bakwazi ukuthandana okwamanje ngoba usafocus ekutholeni i-scholarship. uJules wezoza imicasulo lezo y'ndaba kodwa wakufihla. Wakhetha ukuthi uzobekezela understand. Kwathi lapho uJules esephindela kubo ebusuku simbone silandela uBess okukhombisa ukuthi bebabuka nento ebebethi bazama ukuyenza embhedeni. uBess wabuyela kubo la yafica khona elindwe uJeffrey. uJeffrey wabuza kuBess abazali bakhe ngoba kungathi uhlala yedwa kanti nakubo kuhlale kumnyama kungenamuntu. uBess wacasuka watshela uJeffrey ukuthi abazali bakhe babantu abatravelayo bangajwayele ukubuya ekhaya. Wathi uBess sewungena endlini uJeffrey ubamba umnyango efuna ukunikeza uBess i-USB nomusic ethi yawuthanda. uBess wangabaza ukuyithatha kodwa wayithatha. Waqhubekela kwi-laptop yakhe ukuyostokha uJules kwe-Facebook for ukuthola ukuthi uba le ntombazane ethandwa uScott.
Ngakusasa uBrock wayetraina yedwa ngesikhathi uqhamuka isandla sembamba umlenze. Lokho kwakuyi-revenge yayiqhamuka komunye umuntu owayepheyela uScott e-revenge yokulimala kaScott edolweni. Ngalobo busuku uScott waphinde wathola enye incwadi yothando yayimmemela kwi-swimming pool. uScott wavele wayiziba futhi naleyo ncwadi. Ngaleso sikhathi uBess wayehleli ngakwi-swimming pool ecabanga ukuthi uScott uzofika ecabanga ukuthi ubizwa uJules. Ahamba ama-hours ahamba isikhathi wabona uBess ukuthi uScott akafiki. Wacasa uBess wayiphosa kwi-swimming pool ekhala. uBess ngokuhluleka ukuthola uScott wavuka ekuseni wawumgada ukuthi mayesepractice ukugijima. Waplana ukuthi ayohlangana naye ukuze bashayisane. I'm so sorry. Eshawa amahloni uBess wazisho ukuthi uwubani etshela uScott ukuthi sifunda ndawonye eklasini le-English. uBess wathatha i-earphone elilodwa likaScott walilalela. Wasezizwe emthanda kakhulu kunakuqala uScott. Waqala wacollecta inqwaba yamaphepha ayibhalwe nguScott echecka ne-social media kaScott. Ayibuka esibukweni epractice nokuthi uzokhuluma kanjani naye. Abuye ecabanga ukuthi ngaba njani ubuka imovie ecinema noScott. Kwenzeka konke lokhu uScott ubuka ama-movie noJules. uBess ngokungayeki ukucabanga uScott wanyonyobela endlini yakubo kaScott emva kokuthola ukuthi bawufihlaphi ukhiyo ispare. Kanti ngaleso sikhathi khona ubaba kaScott kuphela uMike. Nokwathi lapho uScott esebuya uBess wacasha kwi-closet kaScott esaqhubeka nokubuka uScott. Kwathi lapho uScott esezumekile uBess wazicabanga ebrush umzimba kaScott. Ngakusasa uBess esemsebenzini wakhe oyitoho esitolo sama-CD kwafika uJeffrey wathi ucela bayodla ilunch ndawonye. u-Andy waphusha uBess ukuthi akavume bahambe. noBess wayengafuni wagcina evumile ukuhamba noJeffrey. Nokwathi lapho sebephume out endaweni eyihlathi uJeffrey wasondela kuBess esethi uyamqabula. uBess wacasa waphusha uJeffrey. uJeffrey wagxeka uBess ngokuthi umvalela ngaphandle engaboni ukuthi umthanda kangakanani. Ethi ngoba bonke abafundi esikoleni ngisho noScott bakubuka sengathi umfundi oyisilimo ohlanyeni. uBess lawo mazwi amenza wazizwa ephoxekile wacasuka wahamba wabuyela ekhaya. Ngokuba desperate nokuba obsessed kaBess waqhubeka edithi izithombe. Asose isithombe sikaJules ohleli noScott kube ngathi uyena uBess ohleli noScott. uJules wethuka mayethi uvuka endlini yakhe ekuseni evula ikhethini wafica umbhalo omkhulu omsabisayo uJules ukuthi uScott ungowomuntu thizeni. uJules wabiza yena uScott ukuthi azobona. Kodwa esikhundleni sokuthi uScott asupporte uJules, uScott wagxeka uJules ngokuthi uyena obhale lento ngoba efuna ukunakwa. Wacasa ukuthi uJules wangena endlini wathuka uScott amtshela ukuthi akahambe. Ngalolo suku emini uScott kwenye restaurant wa-approach umisi omfundisi e-English igama lakhe uNancy. Naye futhi lo thisha wayenama-feelings ngalo mfundi uScott. Lo thisha wagcina enikeza uScott ifone number yakhe ethi efuna ukumsiza amlekelele ngomsebenzi wesikole. Nokwathi esehambile uNancy uScott wabona ukuthi uBess nale ndoda asebenza naye ekuthiwa uDavid babehleli ngakuScott. uScott wabingelela uBess kodwa uBess wayesaphethwe umona ngendlela abone ngayo uScott bekhuluma nomisi wakhe uNancy. Nokuyilapho kwakhanya khona emqondweni kaScott ukuthi sekuyacaca ukuthi uBess uyena lo muntu ohleze emsendela ama-love letters futhi kungenzeka ukuthi uyena obhale leya message ewindini lendlu kaJules. uBess wakhombisa isithombe sikaScott asidwebile ukuthi unethalente lokudweba. Kodwa uScott isavele samcasula kakhulu leso sithombe asibonayo. Ngalobo busuku uScott wahamba wayoxolisa kuJules. Ethi uScott sengiyazi ukuthi ubani obhala imessage efasteleni lakho. Ethi kodwa ngizocela ukungalisha igama ngibalekele ingxabano. uBess wayecasukile eyibuka esibukweni ekhuluma yedwa ethi lo thisha ekuthiwa uNancy ufuna ukuthatha uScott ngeke azamthola. uthisha we-English uNancy naye wayesagijima kanti uzohlaselwa ngokushaya umuntu. Lokho kwamshiya uNancy elimele kakhulu futhi ekuyikhoma. Esikoleni izingane zayihlangene ithandazela ukuthi asinde. Kwathi late uBess edlula ngakule sitolo somusic abamba khona itoho wabona le ntombazana ekuthiwa u-Andy asebenza naye ilinde uDavid ukuthi aqede ukusebenza. Nokuyilapho uDavid atshela khona u-Andy ngama-feelings anawo ngaye. Ekhaya uScott wayecasukela ubaba wakhe uMike embuza ukuthi ubemtshelelani ucoach ukuthi akangamdlalisi ngoba ulimele edolweni. ubaba kaScott uMike wathi ukuthi ngifuna ube right ufocus nasemsebenzini wakho obalulekile wesikole. uScott wathethisa ubaba wakhe emtshela ukuthi ngeke aliyeke ibhola yalithanda. Ngakusasa ekuseni uScott wayepractice ngokubhukuda ngesikhathi esaqeqesha idolo lakhe kanti ezoqhamuka omunye umuntu wayengaphandle kwe-swimming pool waphosa ifoni kaScott emanzini. ifoni kaScott ngokuthi yayingasasebenzi mayethi ubheka ama-message kwi-laptop wathola ukuthi iy'thombe kaJules eyi-private sekukhona umuntu oyisende wayesabalalisa i-social media yonke. uScott wayethukile waphuthuma endlini kaJules kodwa wayecasuke kakhulu uJules engafuni nokukhuluma noScott eyivalele endlini. uScott wayecasukile waqonda ngqo la uBess abamba khona itoho ngoba wayeneshow ukuthi uBess wonke owenze lento. uBess wayeyithulele ngesikhathi uScott ebhizi emthethisa. Nokwathi ngaleso sikhathi wafika uJeffrey wathethisa uScott emthuka benoJules. uJeffrey wazama ukuvikela uBess. uScott wavela wacasuka washaya uJeffrey.
uScott wathi esebuyela ekhaya ubaba wakhe uMike wamtshela ukuthi usazophuma nomsebenzi usaphesheya uzoba out for iy'nsuku. uMike waxolisa kwindodana yakhe etshela uScott ukuthi sengikhulumile nocoach wakho ngamtshela ukuthi sengishintsha umqondo. Wathi late eseye ekhaya uScott wahlangana noJules wayengafuni ukukhuluma naye. uScott ezama ukumisa uJules emchazela ukuthi akusiyena uScott osendele zayithombe ku-inthanethi. uJules watshela uScott ukuthi akafuni ukukhuluma naye futhi akamfuni eduze kwakhe. Wahamba uJules waqhubeka uJules wahamba waya ephathini yomngane wakhe. uBess naye sembona engene ebhavini lamanzi eqhubeka nokucabanga uScott nayo yonke into eyenzekile. uJules simbona ekhala ebathroom eyibuka esibukweni sacabanga ngendlela athanda ngayo uScott nendlela abaxabene ngayo. Emva kwakhe kwaqhamuka uBess wamnikeza ithishu wabonga uJules. Wayesula uJules ngethishu wabuyela ephathini waqhubeka nokuphuza utshwala waze wadakwa. uJules wadakwa waze wazumeka phezu kosofa kanti kuzoqhamuka omunye umuntu azama ukumcindezela ngomqamelo ethi umvala umphefumulo. uJules wasala equlekile lapho kodwa wagcina ephapheme. Esethukile uJules esethi uyahamba la ephathini wahlangana noScott wayefika. uScott wabona indlela ethuke ngayo uJules wamhambisa ekhaya ngemoto. uScott emva kokuzwa yonke leyo ncazelo kaJules ngento eyenzekile, uScott waba nesiqiniseko sokuthi uBess wonke umuntu obenza lento. Ethi uScott uBess kuzomela ayiqede lento njengamanje ingaphinde yenzeke. Wathi esedrive esebuyela ekhaya uScott kanti uzohlangana noAndy owayegibele ibhayisikili wamshayisa. Umlenze ka-Andy wawusikekile ulimele wopha. uScott waze wakhumula ishethi ayeligqokile for ukuthi u-Andy abophe inxeba. uScott wathatha u-Andy ngemoto wamusa kubo. Esesendlini yakubo u-Andy lalingayekile ukopha inxeba lalimele khona. uScott wazomtshela ukuthi kungcono amthatha amuse esibhedlela. u-Andy wanqaba ukuya esibhedlela noScott emtshela ukuthi izinto zakhe ze-first aid zizomsiza. uScott wamcleana wambhandisha inxeba. Nokwathi lapho uScott eseyobeka izinto ze-first aid ekhishini waqhamuka u-Andy emva kwakhe wamshaya ekhanda waquleka uScott. Iqiniso seliyavela ukuthi u-Andy uyena wonke obenza zonke lezi zinto. Uyena umuntu obe-obsessed ngendlela ukuthi enze lezi zinto kuScott. Naye uBess ube-obsessed ngoScott kodwa ubesitoka uScott ngokumsesha ku-social media nokubhala lawo ma-love letters. Kodwa konke lokho bekuhlangene nokulwa nokulimala bekwenziwa u-Andy. uScott wathi ephaphama ekuqulekeni wavuka kwi-basement ka-Andy ezungezwe yimbali. Wathi uma efika u-Andy uScott wazama ukubaleka. u-Andy wabamba umlenze kaScott wawu uScott eyorola ngama-steps waphinde wathunikala idolo. u-Andy wajova uScott waquleka. Kwenye indawo sibona uBess noJeffrey sekungathi bayazwana. Kusukela lapho uJeffrey afike khona walekelela uBess obethethiswa uScott. Ngakusasa esitolo somculo u-Andy wayekhuluma noBess abasebenza naye etshela uBess ukuthi e-high school wayethanda omunye umfana kwakuthiwa uBrian. Ethi lowo mfana wayengafuni ngisho ukungibheka ngisho ukunginaka. Ethi kwahamba washona lowo mfana engozini. Eqhubeka u-Andy ethi njengoba manje sengithole le ndoda engiyithandayo ngeke ngiphinde ngivume ukulahlekelana naye. u-Andy wahamba esethi uye ekhaya etshela uBess ukuthi ungangivakashela anytime uma ufuna ukukhuluma nami. Kwi-basement u-Andy sembona eqabula uScott osaqulekiswa umjovo amjove ngawo. Weza umuntu onokho emnyango kanti uDavid lo abasebenza naye. uDavid ezobuza ku-Andy ukuthi indaba angasamphenduli uma emfonela noma embhalela ama-message. u-Andy wathethesa uDavid wathi phela sithandana, sisebenza ndawonye ku-music store futhi uyangishela futhi angikaze ngikuqome. u-Andy watshela uDavid ukuthi akaphume empilweni yakhe. uDavid wayengafuni ukuhamba etshela u-Andy ukuthi umthanda ngokweqiniso wayo u-Andy angakuboni lokho. u-Andy wacasuka wathi ngoba uzwa wamgwaza. u-Andy wabuyela kwi-basement yakhe wafica uScott wayezabalazela ukunyuka ngama-stepisi. u-Andy wanika uScott iphepha nepeni wathi ngidwebe manje ebusweni. uScott ngokusabela ukuthi u-Andy angaze amenze into ebuhlungu ngoba uScott esawiki kanje wavuma wamdweba. uBess siyathola ukuthi wabona kungcono avele akhohlwe indaba kaScott. wawashisa wonke lama-newspaper articles ayebhalwe nguScott. Wamblokha wamdelete nakuwona wonke ama-social media platforms. uBess wayesazizwe engakhululekile watshela u-Andy ukuthi ucela ukumvakashela ufuna abakhulume. uJeffrey wayecashile walandela uBess engamboni uBess. kakuScott wabuyisela u-Andy leli phepha kade emdweba khona. u-Andy wabuza kuScott ukuthi why umdwebe kabi kanje, ngiqale phansi umdwebe. uScott wavele wacasuka wagwaza u-Andy ngepeni lomsizi wamsakaza ngekhanda emshayise phindaphinda waze waquleka u-Andy. uScott wazama ukuyihudula ehamba ngesisu enyuka ngama-steps ase-basement waze wawophumela ngaphandle. ngaleso sikhathi uBess wayefika phambi kwendlu ka-Andy ethi uzokhuluma no-Andy. uBess wethusa ukubona uScott ehamba ngesisu ethi uzama ukuyomlekelela waqhamuka u-Andy esephapheme naye ekuqulekeni. u-Andy wachavuna yena uBess.
Kwathi lapho u-Andy esethi ugwaza uBess, wangena uJeffrey owayekade elandela uBess engamboni. uJeffrey wasusa u-Andy phezu kaBess. uScott wayeseweak wakhahlela uBess wawumginqela phakathi kwe-basement yakhe. Bamkhiyela phakathi u-Andy kwe-basement. Ngokuhamba kwey'nsuku uBess wabhalela uJeffrey ukuthi abahlangane kwi-swimming pool. Sebendawonye uBess waqabula uJeffrey. Ngasesayidini likaScott baxolelana babuyelana noJules. uScott wayesekumukelile ukuthi idolo lakhe ngeliphinde limvumele ukuthi akwazi ukudlala ibhola same level ade edlala ngayo. Ingakho uScott wavele wachoose i-art school kunalokho. Waqhubeka nethalente analo lokwazi ukudweba. u-Andy siyamthola esesesibhedlela sabagula ngengqondo ekhuluma neloya yakhe. Nokuvelayo ukuthi u-Andy seyishintshe kaningi igama nesibongo. Ngokuthi u-Andy high school wayethanda omunye umfana babefunda naye. Lo mfana engafuni ukuthandana no-Andy wambulala u-Andy. Ekuvelayo ukuthi kuba isayikho kwakhe akakuqalanga esemdala waqala kusukela emncane. Ngoba siyathola ukuthi u-Andy ile yangane eyabulala umfana behlele erufini bese bancane ekuqaleni kwemuvi. u-Andy watshela le loya ekhuluma naye esibhedlela sabagula ngengqondo ukuthi akaqedile futhi uzoyizama indlela yokweqala. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.